Layelani-ke madoda, ngifuna ukuzokutshela ukuthi mawusuthengile i-Congo dust yami, usuphuza ukuchama, a-enjoy nawo enjoy. Lingami uzuthi hayibo ipipi lami selibuhlungu manje, nali ipipi lami kanti yini lena. Sengikhuluma nge-product yami phela leyo kuphuza ukuchama. Ngifuna ukukutshela ukuthi sithando sami, mawususuyisebenzisile, ikuphi okumele ukuthi ukwenze, khane nawe nepipi lakho ningeke nikhathale. Uzuthi ngeke akusachameki noma kuchame. Abanye beni baze babuye beze kumina, hayi bo le nto ngiyifakile bakwethu kucishe kwaphuka umbhede. Bese ngicela ube ne-technique. Woza lana-ke ubize nabangani bakho, qala uyi-like i-video, uyifollow, khane ngeke ngize ngikudukele, ngihlale ngikhona la uzolokhu ungithola. Woza-ke masifika lapha empeteni, bra wami, ayikho into ejahiwe, asijahe indawo mina nawe. You understand? Eyakho isifikile, sivuliwe. All you need to do, yenza lo muntu abe manzi before ufake. Uyazi vele uthi awujahile, ushaya i-Congo dust wena, washaya nempeso yami leyo mfutho. Uyazazi ukuthi yazini, kusazokhushuka la, kusazohanjwa. So, wena uyilo mjida lona ongayibhica amathi. Uyilo mjida lo engakuhlula. Once sekuthi ikhwifele ngamathi, seyixakile, vele uyiyeke. Vele uthi ayazi impeso ngicela silaleni. Yabo loo nto leyo. So wena uzukuba yileyo out. Uza lana-ke, sondela la, tshela. Mayifika siqala, uyakwazi uqabula noma ukwazi, vele ushona emqaleni. Uyaphefumula la kancane, uyamhlebela ukuthi baby kade ngikulindile. Uma uthi manqa la emqaleni, uphinde futhi uhambe uye kule ndlebe ngala. Uthi baby uzongipha yini yonke? Ufuna umuzwa ukuthi uzothini? Kungenzeka ngathi ufuna ukushaya leli izwi lakho, le voice yakho la kuyena. Okay? Usungaromansa-ke ngendlela yakho, asikho lapho. Mina ngifuna sesiphakathi nendaba. Uyaromansa, yabo. Take your time. Akujahiwe. Munce kahle nje ibele, ubuyele. Mawukuthi uqabula uyakwazi, uyamqabula. Umqabula nesihlathi. Ave kumnandi. Uqabula isihlathi uthi manqa. Uye emqaleni uthi manqa. Bese uyehla. Mawuyile insizwa ekhothayo, my brother, mawufika lapha ezansi, mabhiqa amathi, ungasheshisa. Thane nje ngolimi. Yabo kancane lapha nakubhontshisi, relax, umuze uphefumula. Ngoba uyazi vele ukuthi sisazogijima. Ungathathi isikhathi eside ngeRoma, but at the same time make sure ukuthi une-passion phakathi. Then usuyalikhipha-ke. Angithi i-Congo dust uyifakile, wakhipha. Lale, makuwukuthi i-Congo dust awuyazi, nansi. Incane. Into engaka, nansi i-Congo dust. i-R170. Impeso le ngikhuluma ngayo, i-R130. Guys, natural herbs. Impeso ayina-side effects. Impeso iyakusiza ngisho kuthiwe ikunika umfutho. Iyakwenza kancane ipipi libe nayo nolalo umfutho, kodwa uzoyizwa. Angifuni uyithengele i-Congo dust ukuthi ufuna uqinisa ipipi. Ungathatha i-cleaning herb le ka-R170 uklina izinto. Iyaphuza ngaphezulu i-cleaning herb yami. Uyayiphuza nje, hayi uzoyibona. Izokuphuzisa namanzi, nawe ulokhu uphuza amanzi, ulokhu uchamile nje. Ishiya imthambo. Ipipi lakho imthambo. Ipipi liphakelwa la ey'nsweni lithi. Into ephuma lapha mayishisa umchamo ungcolile, uzoba nenkinga. Uzolokhu ubika ukuthi unenyongo. Uchatha uthi kodwa uchatha awukuzwa. Woza lana uyaphuza nje ngaphezulu bese uyakhipha ngaphansi. Kushiya uthenga cleaning herb ke le iqolo nani 170. Asikho kodwa kwi-cleaning herb. Sikule product ewu-2. Impeso, i-Congo dust. Impeso ekuseni mawuvuka, shaya iparish, uyithi gqa iparish. Ngithanda into eshisayo-ke impeso. Uthi iparish lakho bese uyadla. Noma wenza smooth, ungasifaka ama-ice, lapho ufaka ubhanana wakho kwi-blender. Faka ubhanana wakho, ufake whatever ojwayele ukuyifaka, bese ukha ispoon sempeso uyafaka, kuthi brrr bese uyaphuza. Noma uyithengele amahewu umnandi. Thenga amahewu umnandi, uwalalise ngaphandle kwe-fridge. Because impeso ayizwani nento ebandayo. Ulale ngaphandle kwe-fridge. Ekuseni mangabe uvuka, ukuze amahewu akho athele enkomishini, ukha ispoon sempeso ufake phakathi. Ekuseni ungakadli. Yazi nabo ngithi ekuseni ungakadli because impeso is very powerful. Makuwukuthi khona udoti bekumele ukuthi ikusuzise noma uhambe uyobhosha, ikwenze yonke into. Uzobona izokushaya, izokushiya nje ufaka umfutho. Uyangizwa u-130. I-Congo dust 170. I-Congo dust uthi nje. Uthi qa. Uthi donsa ipipi la kule mbobo yepipi, uthi kanje lapha kwepipi, bese ufaka ilentuzana, iplastic noma i-condom. Bese uyalinda 30 minutes to i-hour. Uzoyizwa ngathi iviksanyana lapha nepipini. I-Congo dust inayo side effects. Mawuyibhixa kakhulu ngoba nifuna ukucaphuna, ngingashongo mina ukuthi caphuna, ipipi izovele libe nami ngalelo langa. Vele lingavuki ngalolo suku, lozolivuka ngakusasa. So ungilalele ngithi uthi bese uyayithinta.
uyangizwa ukuthi ngithini but nayo i-herb akusibo labo cobra idaputapu zeni lezi beniyithengile cha ama-herbs lawo ozayo ngikutshela sewuqedile ngithi usurumensile seyalifaka manje ipipi vele asijahe ndawo and usazomudla sewungafenda ngendlela yakhe indoda nendoda kumele ibe ne-rhythm mawunganayo i-rhythm bamba lamagiya engizokutshela wona khona ugiya 1 giya 2 giya 3 giya 4 awukwazi ukuthi ungena nje emotweni bushaya ugiya 4 qala indoda ngogiya 1 uyalifaka nje ipipi uyalinamathelisa ulithi uyalifaka ulithi uyalifaka ulithi uyalifaka ulithi uthi uyasuka lapho usushaya ugiya 2 usewuthi kanje uyabona into le sewuthi ungafaka ugiya 3 ungabelanga ugiya 1 bese uthi sesihamba ke manje ngogiya 4 usuyabuya sothi usanakele ubuye uthi giya 2 uthi giya 2 uthi giya 2 uthi ubuye uthi giya 3 giya 3 giya 3 uphindele giya 1 uphindele giya 1 ama ungayishaya kanjalo ibambe ngamagiya uzobona lapho masuzwe ngathi yazini wena sekuqala ngathi usufuna ukukhathala nayo futhi inqozi siqale ngathi sifuna ukoma. That's where I want to explain deeper my brother musu ukukhathala usolokhu manishintshe istyle likhiphe ipipi mawukuthi wena wile ndoda le engayikhothi mphendukise uthatha ispray sami lesamafutha sika 80 rand engengithi masaja ngalo futhi ipipi zonke izinsuku ukuze imithambo yepipi lakhe ingagoqani ipipi liyafuna nje ukumasaja olokuthe udonsa lo oil wami imingaka angikwazi azi ukuthi uphi njengamanje ngeke ngawabona imingaka nje oil wami uyispray wamspray la enqini phela mina uphinde usebenzise lubricant oil wami umphendulo umuthi ngisenje style uyazi wena ukuthi nansi i-Congo dust ikuwena lana ihleli ngisho ukuthi uyayigeza mawuqeda ukuyigcoba ungakhohle ukuyigeza ugeze ipipi before nenza usuyamphendula umshange spray sungagcoba noma kumafutha aseduze mayengekho wami ebese ayikho into emnandi njengokumasajwa izinqa umuntu wesifazane ayikho so uyamasaja nje kahle izinqa qeda lapho usuqondisa ipipi uqondisa nani nezinqa zakhe lalela-ke indodo it's either izandla zakho zipheke kumnandi indoda mayikhathaza zipheke kwakhe owena ngithi umbambise kwebhola lombhoxo le-rugby bese umbamba kanje angithi ulele impeke phansi lapho usumundla ngendlela ayithandayo yabona mawungabonga phansi kukancane ukuthi sikwazi ukunyakaza kodwa kuya ngokuthi wena usuku kanjani but athi mba noma ngabe ufakile lapho niyaminyilika nobabili angizomfaka amafutha izinqe amafutha so mawufenda ufenda kamnandi izinqa zithi patsha uyabona into leyo uphinde futhi uyibuke mawuthanda ulokhu uyifonyoza ulokhu uyamshaya sisakhuluma ngeround yokuqala phela iCongo dust yani ukuthi uphuze ukuchama umudle masubone ngathi yazini sukhathazekile ile style sithanda sami mawungayikhothi khona lapha kwamafutha thani manqa isinqo usukhiphile ipipi uyayibuka izinqa zakho uthi ukuyishaya uthi ukuyithinta uthi manqa yabona kuthina it feels like uthi waze wamuhle manximalo ngwanximalo-ke ngonotsikelelo yabona bangabe uthi manqa la esinqeni ngathi uthi nje ngimuhle uphinde uthi manqa ngale kwesinye isinye ngazi ukuthi uthi nje uyang-enjoy uyabona into leyo uthi ukumthinta umhlane engathi uyammasaja kind of before umbeke ngale position yokudunusa-ke manje hhayi lokulala athi mba bese uphinde futhi uyamudla yabona-ke masusufuna ukuchama ufuna naye achame athi tsha buyelanike kwi-missionary ngaphezulu sogibela ngaphezu kwakhe-ke manje hhayi usuphinde futhi uyamxova awungifoneli kwinamba yami ka-WhatsApp uma ufuna ukuzothenga impesu ne-Congo dust u-300 le combo impesu 130 Congo dust 170 angithi uyangezwa hayi natural awungifoneli ufika lapha ku-WhatsApp uvula i-profile picture yami iney'namba zama-distributors uma i-stories wami especially la ka-Facebook uzofica iy'namba zama-distributors zikhona but uma ungibuka ka-YouTube ungibuka ka-TikTok angazi uma ungibuka kephi ufike uvula i-profile picture yami ku-WhatsApp uzoyibona inamba zama-distributors uma uthenga ungangichazeli isitori sakho sepipi nokuthi wena uyaphuza uchama ungangichazeli uyayazi i-product ozoyithenga iCongo dust ukuphuza uchama fika usuthi ngicala i-product ngale product ngisendaweni ukuthi vele kube fast kanjalo ungangisendela i-voice note ngisafuna ukukhuluma nawe sisi ngikuzwe ku-social media niyathanda ukwenza leyo nto fika nje sisi bengicela impesu ne-Congo dust
ngicela ungasho futhi ikhombo ngoba maningi ama-products esinawo ukuthi la ngi-advertise lawo. Inamba yami-ke 081 729 3260.